Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisithembu latest nakho sibindi kuthiwa usebamba intombi into laphaya bekumembeso angikho sure kodwa modern traditional wedding laphaya kaSweet Guluva umcimbi kaMaSweet Guluva sibonile utrend social media sekunale ngane ke ingane ngoba ingane ngempela ebisina laphaya obidlala uSibindi wafaka imali ekhanda. We guys niyasidida manje kodwa ke ngithi social media sihlukene ngingasheshe ngijudge uma kusesigcawini vele kuzoba nengoma kusinamantombazane izingane ziyaphiwa imali. Lokho akusho ukuthi sekuqoma. Hayibo ngibona yonke indawo kuyenziwa vele ukhona umntwana yabo esigcawini kudlalwa makumshado noma yini eyenzakalayo kodwa kuzoba nokuthi kudlala amantombazane oyintombi izingane ngokuhlukana ke ikhona imali ephiwe izingane. Kuyenza futhi kube khona umntwana obonakala nje ebeyigagu ehluke kwabanye mhlambe yena uhamba namanothi amaningana akhe ngoba abantu basuke bembonile kade edlala bethi usegcwale yangani iyigagu. Akusikho ukuqoma lokho. Hayibo phela kwashiwo futhi emhlangeni sisizongceba nonke emhlangeni kwashiwo ukuthi izingane ezi-under 16 zireport makukhona othini. Kanti ngithini la ku-social media? Hayibo akusikho ukuqoma lokho umdlalo sokuningi. Hayi angazi-ke ngoba bengingekho emshadweni ukuthi-ke ngale kwenzakaleni uSibindi noma kuqonyiwe yini kodwa ingane leyaya ayingane zizovelelwa phela izingane futhi nje indaba lo mqondo uqoma usufakwe kakhulu ezinganeni. Sengibona ngisho nama-video trendayo izingane uthola ukuthi ingane isesikoleni ifake i-uniform zenza ama-challenge okuqabulana emaklasini. Hayibo social media kundiza ama-content omjolo kakhulu wey'ngane ey'ncane laphayana esigcawini makudlalwa imali yaphiwa ingane leyana. Ngizobabaza mina ukuthi kantini ukuqoma kube yinto nje noma ukushintsha kwey'khathi ingane ingane leyana. Hawu ingane phela leya. Hawu khona abanye baze bathi untanga yakhe yabo labo ave bengisanganisa ikhanda. We guys niyazi ukuthi uSibindi usewubaba. Hayi baba ukuthi izingane zithe zingaphezulu kwey'mphili nimfakelani-ke kubantwana? Hayi yena umntwana nimfakelani kubantwana? Hawu yena aqhubeke nontanga yakhe ningamfaki ey'nganeni. Hayibo imhlola wema imhlola kodwa-ke sizothini ngoba nangu umakhwela sengiyahleba-ke manje nangu umakhwela mncane kunoSineyo wathi laphana kuma-20s yangisabisa-ke indaba yamakhwela ngathi vele umakhwela mayemncane kunoSineyo uSibindi eqala isithembu kungenzeka ukuthi olandelayo kaSibindi usekreshi ngoba phela uSibindi wathi ufuna ukwenza yonke into eyenziwa umseleko aze ayidabulishe ufuna ukuyenza ayiphinde yena. Hhayi kodwa azivumi bandla azivumi ngisho ekhaya elikhulu bathe cha izingane ezi-under 16 kwaba khona umfana othini bamcebe acetshwe lo umfana. Hayibo abantu abadlale nontanga yabo esichawini izingane ziyaphiwa imali akusiyo nje into enhle ayisho futhi usesekuqonyiwe
angazi-ke bengingekho emcimbini. Ngikhuluma ngoba phela ngibona kungekho ikhomenti eshoyo ukuthi esigcawini imali iyaphiwa iy'ngane uma kudlalwa nje iy'ngane yabo nokuy'jabulisa. Amanothi ayafakwa nje ekhanda noma-ke zingagcini ziy'thole zonke. Angiyiboni leyo comment. Manje ngibona sekugcwele leyo yokuthi nayi intombi nto umqomo uqonyiwe. Hayi bo, bye.